Bishop ephumile. So I would advise you get it. I would advise you get it. Utama copies are corner. It's only 250. So make sure ukuthi you make arrangements ukuze uyithole. Ngiyacela ibandla lingisize as we welcome the founder yebandla Temple of Faith. He's married. I'm sure siyakwazi konke lokho. Amen. He's a man of God and we love him so much. Ngiyacela ibandla lingisize as we welcome Bishop TE Thwala ngezandla enkulu. Ngiyacela sishaye nje asafike nje sikhululeke senze nje kanjalo. Singenza kangcono kunalokho kodwa uyazi we can do much better. Hallelujah. Hallelujah. Singakahlali phansi bazani bami ngicela ukuba senze izwi lomkhuleko. Cela thina sonke siphakamise izandla zethu. Ungabamba nje kancane but ngesikhathi sikhuleka ngicela sisho ngezwe elilodwa sonke sithi thank you Lord. Ngomsa wakho mangalisayo. Ongihole ngawo kwaze kwaba manje. Nkosi ngiyabonga. Ngibonga ukungigcina. Ngibonga ukungilonda. Ngibonga nokungingenisa ebukhoneni bakho. Sengikhona ke Nkosi, vula amehlo ami kamoya ukuba ngibone imiso zakho. Vula udlebe lwami likamoya ukuba ngizwe ukukhuluma kwakho. Qinisa inyawo zami Nkosi kuba ngihambe emthethweni yakho. Ukuze ukungena kwami kungafani nokuphuma kwami. Baba kusihlwa nje. Sebenzisa inceki yakho ngokwezwi lakho ukukhulumisana nempilo yami. Ngoba ngiyakholwa ukuba unedinga nami. NgoJesu Kristu Inkosi yethu. Bonke abakholwayo bathi amen. Singahlala bazalwane. Sanibonani bangcwele. Ungakubambe nje kancane but yes thank you. Ungahambi just ubambe nje. Alibonga igama lika Jesu. Baningi abazalwane balapha ekhaya neda bavumi. Alibonga igama lika Jesu. Angithathe ithuba ngihloniphe kakhulu Swazi kuwe Nyamande nomakoti wakithi kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Thwala siyabonga. Leadership yonke yasekhaya abangcwele bonke obaba omama izintombi izinsizwa nalabo abahayizayo abayimphumela yemthandazo sinibingelele egameni lenkosi uJesu. Amen. Kunezinceke zikaNkulunkulu ezikhona phakathi kwethu nezisebenza kulendlu zonke nonke bazalwane kungathi namhlanje nibingela ngesibingelelo sasesheshi ngithi uKristu uyinkosi ibandla lithi uKristu uyabusa. Asiqale kahle kuKristu uyinkosi. uKristu uyabusa. Banisolani ngoba niyashesha nje. Alibonga igama lenkosi. Bangcwele ngicela ukuba ngingabambeleli lezi insuku shumayela kabuhlungu. Shumayela khona abantu abalinda ukushumayela amazwi ayisikhombisa. Badamane bethuka nje nawe bona umuntu emephambi kwabo ukuthi hey Nkosi yami umuntu angathatha amapoint ami engifuna ukuyowabeka ukuthi lapha uthi uJesu. Kanti phela bafowethu neniplaniwe ningesabi kakhulu. Siniplanele ukuthi niyosha amazwi kaJesu haya wenu. So ke ningahlupheki kakhulu ngathi kuyokhuluma nina kanti uJesu wakhuluma. Ngoba kwesinye isikhathi ungaze uplane kakhulu uzugeje. Uthi usuku ubuthi uJesu uthi ngomile nami ngomile nawe womile sonke somile. Alibonga igama lenkosi. Akusiwa wethu lamazwi akabani bathandekayo kaJesu. Yeah, so ke nje beka lokho ongakubeka uhlale phansi ungaze uhlupheke kangaka ngamazwi akungasiwona wakho. Akabani lamazwi bazani bami kaJesu. Ngiyacela bazani bami ukuba singene esifundweni sethu
niyazi ke nina balapha eKingdom Life kuba mina ngisuke ngizoshanyela nje bayeza abashumayeli. Angithi into yomndeni nomndeni ivulwa umndeni angithi. Then seziyafika ke ivakashi alibonge igama lenkosi. Nethi nje ningibekezelele ngesikhathi sithatha lesi sifundo. Sifunda incwadi ivangeli ngokaJohane chapter number 2. Sizofunda nje amavesi ambalwa bese sesithandazela phezukwawo. Ivangeli ngokaJohane John sifunda uchapter number 2. Isimangaliso sokuqala sika Jesu, ngicela sonke sithe sokuqala sika Jesu. Andike kuzoba lula. Kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu. Ngicela sonke sithi wayekhona lapho unina kaJesu. Verse number 2. NoJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Cela sithi uJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye kabanali iwayini. uJesu wathi kuye, mame ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki. Wathi unina ezincekweni, nayi kupha kushoyo kini anokwenza. Kwakukhona lapha izimbiza zamatshe eziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda ziphethe ileso naleso izilinganiso ezimbili noma ezintathu. uJesu wathi ezincekweni, gcwalisani izimbiza ngamanzi. Zazigcwalisa-ke kuzo. Yikhani manje niyise kumphathi wokudla. Zayisa-ke. Umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduke iwayini, engazi ukuthi livelaphi, kepha izinceke zaziwakhila amanzi bezazi. Umphathi wokudla wabiza umyeni wathi, wonke umuntu ubeka iwayini elimnandi kuqala, kuthi lapho sebephuze kakhulu akhiphe elibi kunalo. Wena ugcine elimnandi kuze kube manje. Inkosi ayibusise ukufunda kwezilayo manje naphakade. Bonke abakholwayo bathi amen. Mnyamande befundisa abahloniphekileyo bezwi bandla elingcwele likaKristu Jesu. Ngicela ukuba ngosuku lokuqala lomhlangano sibonisane ngalolu daba olungaba mhlambe isitini nje sisodwa maqondana nesihloko esithi okunguNkulunkulu kuphenduka inyama. Phakathi kwezinto eziningi esingazichaza as godliness or God becoming flesh ekuzalekeni kukaJesu, kuhlaluka into ethi izwi. Ake sithi izwi liyinto ehlonishwayo ezulwini. Ini bazalwane? Umhlaba esikuwo usekelwe ngalo. Encwadini kaGenesis chapter 1 bathi abafundi beBhayibheli kunemhlaba emibili thwala. Bathi umhlaba kaverse number 1 awufani nomhlaba kaverse number 2. Kodwa kukhona into egqamayo lapha kuGenesis chapter number 1. IBhayibheli liveza isimo somhlaba, kodwa ivesi phezulu lithi kusekudalweni. Kuthiwa kwakumnyama emhlabeni, kuwumnyama phezukodwa. Kuthiwa umhlaba wawuformless. Kuthiwa emhlabeni kwakune chaos. Bese kuthiwa noma kwakunjalo umoya kaNkuluNkulu wawuvunguza ngaphezulu kodwa. Nikhona bathandeka? Now ivesi elilandelayo ke bese lithi uNkulunkulu wayesethi makube khona ukukhanya. Kwaba njani ukukhanya? uNkulunkulu wayesehlukanisa amanzi angala wawaqoqela ngala, ewaqoqela ngezwi. Wayesethi uNkulunkulu lokhu kuyothiwa ulwandle. Iyaqhubeka icreation njalo, iyaqhubeka icreation njalo,
ize ifike la kuthiwa khona kwaba kulokuqala, kube usuku lwesibili, kube usuku nisuke nihluphe ngokuthula nje, kube usuku lwesithathu, kube usuku lwesine, kube usuku lwesihlanu, kube usuku lwesithupha. Kuyaphikiswana ke lapho. Mawungangena leyo mpikiswano ungaphuma ngale kweTikTok. Kubanga lelanga ukuthi liphe lesi7. Ngoba abanye nababala baqala kumsombuluko bathi liyaqala iviki. Abanye nababala baqala kuSunday bathi liyaqala iviki. Ngifuna ukukulekelela ke ngisaqala nje ungabophazanyiswa izimpikiswano ezingabuyiseli. Njengoba sihlangene la baningi abathi isikeshi lento. Nyaka nonyaka abantu bayahlangana kuthiwa wafa 1 2 3 ngesonto kuthiwa uvukile, nangonyaka ozayo wafa, nangonyaka ozayo, kanti lo muntu uyozaqede nini ukulokho efa elokho evuka? Bazane bami ngicela ukucacisa lokho. Thina bakwamsindisi asicelebrate izinsuku. We don't celebrate the days, but we celebrate the events that occurred on the days. Ngoba singaphikisana ngedate, kodwa siphikisana ukuthi wafa. Asiphikisana ukuthi wambelwa. Asiphikisana ukuthi ngesonto ekseni ithuna lakhe lona lodwa laligadwe ngamasotsha. Asiphikisana ukuthi wazamazama umhlaba. Asiphikisana ukuthi wavuka. So ke ungawabamba ama-argument ama-date, ngoba nawe ilanga ozalwa ngawo kwi-almanaki lishintsha wonke malanga. Lingolesibili kulonyaka, lingolosine kulonyaka, lingomgqibelo. Wena na ugubha awugubhi ukuthi kodwa mina i4 engazalwa ngazo zazingekho ngolesine. Wena usuku celebrate ukuthi ngale date wena wenza kanjani, wena wazalwa. Ngoba into esingaphikisani ngayo la ukuthi ngey7 ngazalwa. Ukuthi namhlanje zingolosingaka angiselebrate namhlanje. Ngiselebrate ukuthi ngalo wanyaka ngalelanga mina ngenza kanjani ngazalwa. Ungavuma abantu bakufake impikiswaneni ezingabuyiseli ngalutho, ngoba it doesn't change that he died for us. He was buried on our behalf. On the 3rd day he rose again. But namhlanje na ngifisa ukuba emzuzwini enginayo ke sibhekisana nje kancanyana lolu daba liyangithinta kakhulu. Ukuba uma uJesu esezelwe lapha ngithenisha ngazi noma nisakhumbula yini masiqala amagama amnyama athi isimangaliso sika Jesu. Hawu kanibeni khona nilalele. Isimangaliso sika Jesu kusho ukuthi uJesu wayeqala ukwenza ini? Isimangaliso. Lithi ivesi kwakunomshado eKhana laseGalile. Bese lithi ivesi umama kaJesu, kusho ukuthi ubani loyo? uMaria. Wayenjani kulo mshado? Elesingisi lithi Mary was there. Ngifuna sivumelane ukuthi wayenjani. Bese iBhayibheli lehlukanisa lithi uJesu nabafundi bakhe babemenyiwe. Okusho ukuthi ke Jesus was invited but his mother happened to be there. And I want you to take this very serious, because it is the same case in your own life as a believer. There are people in your life owaziyo ukuthi wahlangana nabo kanjani, wahlangana nabo ngoba kwenze njani. But there are people in your life ongakhumbula ukuthi kambe nahlangana kanjani, who are just there in your life. Namhlanje ngifuna ukuzothi banake abantu ongazi wahlangana nabo kanjani. Ngoba esikhathini esiningi impendulo empilweni ayizi la ibibhekiwe khona, iqhamuka la kade kunganakwanga khona. Nikhona bathandekayo bami kwesini? That is why ufakazi wami bonke abantu abagcina bekulekelelile empilweni babengenayo inswebu yokulekelela. Bonke abantu abakugila emhlabeni babengenayo inswebu yokugila, kuze kube manje ukakapholi. Hayi ukuthi walinyazwa kangakanani, ulinyazwa ukuthi walinyazwa ubani.
because i-hurt, ubukhulu be-hurt akusiyi ukuthi wenzeni. Ubukhulu be-hurt ukuthi lo wenzile ubani. Uyabona ke thina sesinganisiza ngoba kade zisinetha thina. Uyabona mina mawuzongilimaza fanele uyozama iposition endaweni yokulimaza. Ngizophinda futhi ngoba kuzwakalanga. Indawo abantu ekungamele bafakwe kuyo bengayisebenzelanga inhliziyo. Ziningabi indawo zokubeka, khona amakhabethe, khona amakhisti, khona ama-room divide. Musa nje ukuhlangana nomuntu umfake enhlizweni. Abanye abantu bababeka noma kusekhabetheni noma kukustendi noma ikuphi ngoba umuntu kumele akusebenzele ukuba senhlizweni. Ulimala kangaka nje ulinyazwa ngabantu abafaka enhlizweni. Isikhathi sokungena enhlizweni singakafiki. Na into esibili engicela ukukutshela yona. Ubudlelwane bonke, ubudlelwane bunebanga. Unani bathandikayo? Indlela uthwala ngimema ngayo nendlela omunye umuntu angimema ngayo ayifanani. Lo uqualifyiswa yini? Before equalifyiswa isibongo, uqualifyiswa ibanga. Ngifuna nje ukukusiza ngoba uhlezi la ulimele, uyableeda, ulinyazwa abantu owabanikeza usizo abangakaze balibuyisa usizo. Kanti alikho icala ukuthi le ndoda le mayithi kimicela ngiyiboleke u10,000 le. Mayithi icela ngiyiboleke u10,000. Ngiyitshele ngithi baba u10,000 nginawo. Yes, u10,000 njani 10,000? Kodwa mina nawe asikakahambi ibanga lokuthembana ngabo 10,000. Yeah. U10,000 hamba uyoboleka kulabe nanihamba nabo. Musuku uboleka kimi kanti mina awukakahambi nami. Bazane bami angidingi ukuqamba amanga ngithi anginako ngoba naye indlela eza ngayo kimi akanayo vele confidence ngoba uyazi ukuthi inkulu lento azoyifuna kunohambo aselihambe nami. Ngihleze ngifoyela abangani bami, like my friends. I would phone my friends and say, hey, awuna 100,000 lapho. I just phone my friend. Awuna 100,000 lapho. Ahleke lo ngale ngithi phela funa sipractice ngoba sizofika la sesibolekana khona ama 100,000. Yes. Sibolekane nje kungabi nankinga ngoba njengoba sengicala manje sengithi awuna 100,000. Sesike sathembana ngama 20 nama 50. Sesingangena kuma nomuntu lela nina basene nihambe nilimaza ngoba niboleka abantu izinto zesigaba abangakafiki kuso. Yes. Ngisho imoto akuyona into ongahamba uyinika noma ubani imoto uyinika noma ubani esosontweni nje uhamba umnika isikhiyi. Ngisho esontweni phela kuthiwa sifuna umuntu oye Shoprite buza ukuthi ubani ozodrive imoto yami because imoto bazana akuyona into ongathi mawufika kuthiwa lethi imoto siyaput no because anything that happens to this car from here it will jeopardize everything esingayo la. Asingathembani ngezinto ezinkulu kanti lo muntu umfundisi ofuna ukumnikeza imoto yami akaqualifyeli ukuthenjwa ngemoto. Khona umuntu othi mayethi hey yazi ngifuna ukujika nje let license thinda khona into engifuna ukuyoyilanda uthi gibela ngikuse esentini acabanga ukuthi ukind uyamphelezela kanti awumthembi ngemoto. So ukuze imoto yakhe iphephe kungcono afike yena esentini kodwa ehamba nawe hayi wena umnikeza imoto. Iproblem yenu bazalwane anibavumela abantu ukuthi bafike esigabeni esithize. Nivele nibathatha abantu nibafake kubathembeni kanti ukuthenjwa kuyasetshenzelwa. So ngizothi kuwe namhlanje musu kuyifaka esilingweni sokuqamba amanga. Ukwenzela ukuthi umuntu ocela usizo kuwe understand ukuthi why ungeke wakwazi ukumsiza. Yes, mtshele nje umuntu hayi ngani yakwethu sikhonza sonke impela. Kodwa singakhonzisi inhlupheko.
Yes, nami nje ngineyinhlupheko ezingididile njengoba nawe nje udidwe ezakho. Asihlangane ngalokusonta, singahlangani ngosizi. Yes, asisonteni ngoba once angene kubolekaneni sizoxabana sigcine singasasonti kanti eyona nto esazoyenza la ukusonta hayi ukubolekana. Asisonteni mzalwane. Yes, asisonte. You don't want to journey a bit with a person and trust the person. Yes. I'm frank. I'm being frank. I love you, man of God. I love you that far. Yes, I love you. And there's somewhere I can't go with you because our journey has not reached that place. Yes. Yes. Is it a good teaching or a bad teaching? It's a good teaching because some of you here, you are hurt. Awusakwazi ukusonta. And manje so ufuna ukusifaka entweni ongasifakanga kuyo nayiqala. Yes. Yes, kanti into ofuna uboyibona nawe. Ubuke nezicathulo zalomuntu, ubuke konke ukuthi nakathi lo muntu khona imali ezamngenela ngoMarch. Yes. Yes. Ngoba fanele ukubheke nokuthi why lo muntu singaka relate ngokunye avela azoqala lana. I'm telling you. Yeah. Asithembani ngako konke. Let me give you a tip for the future. Take it from me. Abantu babekwe enhlizweni bonke. Yes, it's not pride. It's a standard of life. It's a standard of life. uJesu lapha hamba uyobheka nakakhuleka eGetsemane. Azange akhuleke nawo bonke. Khona akhuleka nabo abashiyi wahamba nabanye. Why Jesu ungabawoli bonke? It is because I know ukuthi laba ngeke basurvive la. Yes. Iproblem yakho wena abantu awubaclassify. Yes, abantu awubaclassify wahlangana nomuntu eGoli nje mtase. Hey. Yemsuthu ngwanesu ngwanesu. Hey, kuya classifywa. I love everyone, but I'm not available for everyone. There are places where you must not be available. Ngoba waba available everywhere, you're going to tent what God has given you. Isiphiwe uNkulunkulu sibeke kuwe kodwa ukuthi sigadeka kanjani akusi responsibility kaNkulunkulu, yi responsibility yakho. So I'm helping you. So abantu bakaso khona abantu efuna ungabafaka enhlizweni. Yes, like literally don't. Yes. Nangabe wake wahlupheka njengami khona ukudatshukelwa zikhwama lezi zamabhloko. Ngithi ukubona udatshukelwa zikhwama uze wazi ukuthi imali angisayifaki la ngoba wayifaka la iqhamuka lapha. Yes. Ma umuntu ke nje ufuna ube nezikhwama ezimbili, ube nesisikhwama esivalekile, ube nalesi esivuzayo. Uthi mawuhlangana nabantu ongakahambi nabibanga, kungabe ukuthi awubafake esikhwameni, kodwa ubafake kulesi esivuzayo ukuze noma behleli kodwa inyawo zabo zilenge. Abangizwa. I-weight yabo aningizwa namhlanje. I-weight yabo ingabi sesikhwameni. So that uma ngabe bayawa ungabi namehluko ngako ngoba nangesikhathi bekhona wawungabezwa. Because sometimes enye into esilimazayo silinyaza ukuthi bathi abantu bengekho permanent, thina sirelate nabo permanent. That is why mabeshiya asikhaleli ukuthi bayashiya, sikhaleli information yethu permanent esabanikeza yona kanti bona ba temporary. That is why you get so destroyed easily, because when unayo ifilter yokuthi uxoxa ini nobani. Yes, khona abantu bokubingelelwa kodwa bangabuzwa impilo. Yes. Hi. That's it. Awuyi deep nabo. Because information is power. Enye into eyenza udestroyeke unikeza abantu iposition ye proximity bese ubanikeza information kuthi noma sebeshinto engasiyiyo ikholakale ngoba ishiwo umuntu obeseduzane, and that's how you get destroyed. Kia igate lakakho incane Alexander, kia igate lakakho, kia umnyango wakwakho, ijwayele ikhampani yakho kunekhampani yabantu. Kungcono ukuba yilone ranger ephilayo kunokuba ufriend of everyone ofayo.
ngendlela onabantu abaningi ojwayelene ngabo bengingafanele ngabe na usenhluphekweni wena awusheshi ukuthola banengi abantu obaziyo kodwa they are useless in your situations. Yes, because you are too casual. Relationships are investments. Ukuhlangana kwami nothwala must lead me somewhere. Ngoba uma ngabe urelate ukufika kwabantu empilweni yakho khona abantu abathi mabefika for 3 months ube ne movement ka 3 years. Kuze kube ngathi ungababuza ngesingisi ukuthi where were you all my life. Uma ngabe kukhona umuntu okwazi ukufika ubona umehluko ka 3 years ku 3 months, ukhona nomuntu okwazi ukufika ube nomonakalo ka 3 years ku 3 months. Yes, because khona abantu abangagcinwa ngoba izandla zabo ziyabulala. Yonke into abayibambayo iyafa. Yes, mawumnika imoto ekade ingenalutho wayinika yena iphuma isive joint. Uthi umboleka iStanley sakho uthi neta amunce kancane ku 5 flask lengaphakathi. Yonke into ayibambayo iyafa. Yes, nangaba umfundisi athi Nkosi yami nemvusela ngiboleke Nkosi yami i500 yakho na uyithathe abafana bafike ethendeni bathathe netle i500 yakho kuphela ngoba yonke into ayibambayo bashiye iphika zakhe bashiye yonke into bathathe lokho kwakho kuphela ngoba yonke into yakhe yafa. There are people like that. And you must be able to detect ukuthi la ngathi ngihlangane noJona ubalekela uJehova. UJehova uyamshaya and nakashaya uJona nabaseduzane kaJona bayashayeka. So there's no need for you to keep a Jonah in your boat. Because uJona nakangena esikepeni akana pakete akana bhokisi uphethe uJolisaka wodwa ungena esikepeni sabantu abaphuma ukuyothenga izinto ezinkulu naseqala kuzamazama isikepe uthi ucaptain wesikepe enye into ezosave abafowethu ukuthi ke sithatha impahla siyiphonsa olwandle uJona ubeka uJolisaka phansi uthe kabani le fridge bamba siyayiphonsa ekabani le room divider bamba yena uma ngabe istorm sidlula usele noJolisaka wakhe kodwa into zabantu ziwela olwandle. So I'm helping you. Young makoti, you are married. Young makoti, you are married. You are befriending umuntu ohlale elalela wena neinkinga zendoda yakho nezomshado wakho mara yena kayixoxe zaka kanibona bahlala kuphi na lana ngaphi izulu langani ngale kwenzaka angimfuni umuntu olalela inkinga zami angangitshele ziphe zakhe. Why ifuna kube indoda yami ebizwa ukuthi ke lalela kwinto ngifuna ukukutshela into ezenziwe u500 rand izolo ngoba indoda yakho sewaze watshela nabantu ukuthi ikwazi ukusupporta net nge500 rand seyizinegama kwabanye abafazi kodwa waba amadoda kusase ngabo baba bakabani endoda engasena sithunzi ile yakho. Check relationships that you have. Ninami. So umhlaba ke esikuwo siyangakhona usekelwe ngezwi. Usekelwe ngani? Ngoba very soft my brother izwi liyaonishwa kuphi bazalwane ezulwini. So words are not cheap. Ungadlali ngamazwi. Yes, ungaboba umuntu othi ayibe ngidlalela. Umuntu okholwayo kuthiwa fanele ahloniphe ulimi ngoba amandla okuphila nawo kufa. So ingakho ngukhocha ngithi ungakhuluma amanga ngoba uthi ufuna ukuchiliza lo ngoba ezulwini akudlalwa njoba uthi wena anginalutho nje nami ngixakekile uyasayina izulu lizodeliver lento eshiwo ngomlomo wakho kanti wena ufuna ukuchitha lo umuntu nje mtshela iqiniso nje cha ikhona enginayo kodwa eyidinga ezithize ngeke ngikwazi ukukulekelela awudingi ukuthi wehle ukuze umuntu understand ukuthi awukwazi ukumlekelela. Yes, akusili icala mangakusizanga ngikwazanga. Yes, kwale kona. Yes, kwale kona. Uma bowufike ngeviki endlule bekungconyana. Yes. Mina ngiyenza njalo bazana iyangisiza empilweni yami leyo nto leyo. Yabona nje makufika umuntu kimi eboleka imali, ngibheka icathulo, ngimbheke. Ngibone ukuthi le mali le ngeke izibuye le mali. So into engiyenzayo mina anginqabi. Into engiyenzayo mina nje awu uyabona le oyicelayo Nkosi yami anginayo.
kodwa ke awulinde kancane ngithi ukukunika nangu 500 rand uyabona ke leyo ngikunika yona angikuboleki ungayibuyisi le ngoba ngifuna ukuthi sithandane nawe yakungcono ngikuphe so ungamani uhamba uthi wena anemoto enje akanayo le mali engiyifunayo kodwa khona engikunike kona kule 3000 obuyifuna at least usuyofuna i2.5 and le 500 le ngikunike yona mina awudingi uyibuyisa ngikuzamile mina ngizamile ya ngoba usathane mayefuna ukuzondanisa nabantu uthuma abantu bezokusukela uyihlalele yabakusukele kakhe emzini wakhe enabekho ngiyakusiza abekho abantu abadelela njengabazalwane abasindisiwe uma bekweleta imali yakho mzalwane mzalwane senizokhuluma ngezilimi ezintsha ehleli nemali yakho mawuthi umbhalela imessage wena uyibhala isikholo hawu Nkosi yami mtaka baba haleluya ngithi Nkosi yami ngoba nakho kuziphasika uyoze ubhala iparagraph engaka ufuna imali yakho njalo ngithi ake ngizwe Nkosi yami ukuthi ingabe akukho Nkosi yami ume kanjani abhala umtaka baba athi ngizolungisa Nkosi yami ngiyaxolisa ngake ngayilaya ya uthi wayilaya kodwa uye owayezoboleka imali yakhe ekhala inyembezi mzalwane kukuphi ke mayengwasenadala athi Nkosi yami ngake phela ngesenke emlenzeni Nkosi yami ngiyazi ngizokunikeza kodwa Nkosi yami ngiyazi ngibhekene umzalwane akakwazi ukwenza iqiniso makufuna lethi imali yakho angamana ahambe aqoqela abanye abantu ababengekho ezoboleka imali ahambe bachazela ukuthi wena umhlupha kangakanani ngemali yakho futhi umzane mayiseneyinkinga akabathola abantu abaneqiniso uthola amaqili anjengaye angeke ambuze ukuthi kodwa umniki ngani imali yakhe azomboosta kulento ayikhala ngawo kodwa indaba yemali yakhe ingatholakala akunandawo nomzane ngaqhaqhazela kangana nekhuluma ngezilimi mali mnike wena imali mnike uzombona ukuthi ulihlaza kangakanani ngicela umuntu oyedwa asukuma ngiphikisa oyedwa asukuma ngiphikisa cha akunjalo ngicela oyedwa asukuma ngiphikisa mina ngabona umuntu ekweleta umuntu 20,000 ayicela ekhala inyembezi ngimethi Nkosi yami mtaka baba ngisize mtaka baba Nkosi yami ngumntana nethi ngiwelisa umntwana esikoleni nje nethi ngimwelisa kwathi eseyibuyisa imali yomzalwane eyibuyisa phakathi esontweni ikhonzo esayibuyisa phakathi esontweni ikhonzo yethi indaba ayipheleli lapha oyoyo iphele wamfaka imali esandleni wathi kuye ngiyafula emaphakadeni wafula i20,000 uyafula ke 200 rand ithi kumakanayi kodwa uyafula uwafulile man hawu sekusele 29,800 uwafulile ngcona khona into ayenzayo azule yaphela nini 20,000 ilethwa ngama 200 rand umuntu wakweza kakho imali usekufaka phakathi kwabantu seniyasibiza kanti lesikhathi ninikezana anisibizana mina ke nje ngingeni into engingazange ngibizwe ekuqaleni kwayo noma ungangena necapha uthi mfundisi ngithi cha nani ke nabolekana malini phambilini hayi wayefika nje wezwa kuthiwa ngiresign emsebenzini ngabone sengena abantu mosibayabaza abantu abazophunyelwa zimali ayabaza abantu fana uma uyintombi nje mangabe usanda kuphuma emsebenzini ungavumi ukuthi umuntu othi uyakuthanda wena uphuma emsebenzini leviki eliphelile khona umuntu osethi uyakuthanda kule viki elizayo abantu semhlabeni la bezwile ukuthi khona imali onayo wena mangaba ungikholwa hamba uyobuka uX-Repo ubona izintombi ezithi uye wafika wathatha imali athi lo sayidla nawe imali yakho sayidla nawe kusemhlabeni la kunamasela namaqola angazi why ngibambezela kangaka kulento ukuthi kanti ubani lo muntu engize kuye kangaka angazi why ngiyabambezeleka la ngizile kulento engiyikhulumayo kodwa ngizokusisa ngizokusisa umuntu ezofuna into enkulu kuwe sibize ubize namaphoyisa uthi akasayine hayi kuyasayinwa abazalwane singahlanganisa ukukholwa nama-asset sayini ukuthi uma ngabe le mali ingabuyi
ngithatha indoda noma ngithatha yini engizoyithatha yini onayo engingayidla nangabe le mali yami ingasabuyi unani. Angithi kusho iBhayibheli lithi umprofeti washona imali yezikweleti ingekho bafika bathi sothatha abafana kuyabanjiswa nangomuntu. Yes. Uyabambisa nangokuthi awuvela inamsebenzi walutho noma ungathatha yona. Sibhale sithatha ama-ID sazi ukuthi ukuthi indoda sihamba nayo. Ukhona umuntu ongizwayo? Go and fix these things. Don't be too casual. Don't be too trusting. But I'm not saying don't be too helpful. But I'm saying set a standard for yourself. uNkulunkulu uthembe wena ukuyivikela. Yes, uNkulunkulu uthembe wena ukuzigcina. Wathatha umuntu amfaka akakasa rent. Yes, you don't do mess that is unnecessary. Yes, because kusasa umuntu amsiza ukudlula bonke abantu, uyena uyobe kuthuka ukudlula bonke abantu. Ngeke ukhalela ukuthi uyakuthuka, uzobukhalela amandla akho wachithe kuye. Sheshe umbone umuntu onomoya ongabongi. Mahambi naye ibanga elide. Saye salivula kamnandi iphasika. Now, busemshadweni la ngibanjezelwa ilo muntu okhona, onjani? Okhona. So there are people in our lives who are there. We don't know why, but uzobona ngelanga lemvula ukuthi kanti lo muntu lo wayethunyelwe ini empilweni yami. That is why I'm saying to you, musukubakala ngamehla abantu. Lithi iBhayibheli uma ningenisa ihambi, ngeke nazi ngelinye ilanga nongenisa ihambi kanti ningenisa ingelosi. I want us to push this thing and pray. Lethi iBhayibheli la emshadweni kwaphela iwa umama kaJesu waya kuJesu wathi kuye kabasenalo wathi uJesu kuye mame ungene ngani kokwami ngoba isikhathi sami asikakafiki. Usethi ke uMaria, I'm not going to answer you. I'm not going to answer you. I'm not going to argue with you on the basis of time. Because ngiyamangala ukuthi wena kubo bonke abantu emhlabeni ungaxakwa isikhathi namhlanje ukwenza isimangaliso la. Like I'm confused ukuthi how does time become a hindrance to you? Because mina ngangi-engagile noJoseph. Wena kwafanele ukuthi uzaleke kuyisikhathi sami. Wena wa-invader esikhathini sami kwazaleka wena. Namhlanje wena sewuthi into engathi inkinga yakhe enkulu kulomshado yesikhathi. So ake ngingakuphenduli ngivele ngenza into engiyaziyo. Ngiyokhuluma nabafundi. Ngifike ngithi kubafundi ngisuka kuye. Uzoza la. Kodwa uyindoda engenzi ingakasho. Ngoba ukwenza kwakhe kufihlwe ekushonini kwakhe. Ngamanye amagama nje wrapping it up uyindoda yezwi. So mayefika la nayikuphi akushoyo ningareason ninganegotiate ningabi nama opinion yenzani akushoyo ngoba impendulo yanamhlanje ilele ekuthenini kuyenziwa na akushoyo. Siyekuvaleni yethwala ngiyazibuza ngithi kubo bonke abantu abakhona why kube nguMaria lo obakulevesi uthi umoya ingcwele kimi uMaria phela uyaqualify ukuyothi kubafundi nayikuphi akushoyo ngoba wake wafikelwa yizwi manje uyawazi amandla ezwi lake lamfikela izwi kuLuke chapter 2 eyintombazane kwathunywa ingelosi yaphathisa izwi yathi mayifika yathi ufumene umusa esifazaneni uzokhulelwa uzala umntwana ukuthi uJesu uyoba mkhulu izizwe zomhlaba ziyosinda ngaye. Wathi uMaria, hey ngelosi ngiyakuzwa ukubekayo kodwa nginenkinga encane. Lento okhuluma ngayo yokukhulelwa ifuna ngathi umuntu angathola indo nayo ayibo bathi sebebo bala bese ke kuyakhulelwa. Manje ngixakwa ukuthi ufika kumuntu ongayazi indo uthi wena uzokhu manje iyangishaya kancane. Kodwa uMaria understanda into ethi ezulwini izwi ligarantiwe ukuthi malike laphuma. Sothandaza masinyane. Malike laphuma lifungisiwe ukuthi mawuke waphuma angeke ubuye ungawufezanga
umsebenzi uphumelele. Awusanibonani phela abathandekayo. Sanibonani phela abathandekayo. Sanibonani bazalwane. Awuze ntombazane yami ube yizwi. Uhambe uye lapha na ngakumama umlangeni. Hamba mntanami. Nanti izwi seliphumile. Yima mntanami yima. Awuthula ama principles. Eyokuqala ithi uma buya. Eyokuqala ithi uma like laphuma asambe. Uma like laphuma lo likhiphile uyalilandela. Wow! Ulilandela ubungeke yini umdonsi. Ulilandela umdonsi. Bheka le mntanami. Ulilandelela ukuthi endleleni khona izinto ezofuna ukulintshontsha. Bese eyalilonda ukuthi lingapheleli la ngoba lona aliyi la. Uligada ukuthi lingapheleli la. Liya lapha elithumele khona. Ngiyamemezela ntambama. Izwi elikhulunywe ngawe angeke liphelele endleleni, angeke liphelele kwabalinyathelayo, angeke liphelele kwabalingabazayo. Lizofika ngoba lithenjiwe. Sothandaza. Now maselifile nali lifikile. Sondela kuye mntanami. Ithole ukuthi umama umlangeni ukuma doubts. Maria uthi kanjani umsebenzi ngawufuna iminyaka emingaka izinto zingahlangani kangaka kodwa manje lezwi akuvumelekile ukuthi libuye lizothi lo enangithuma kuye akangamkeli lo enangithuma kuye kusho ukuthi lizokwenza njani ke manje uma ngabe lifika lizohamba nje hamba ntombazane yami lizohamba around iyozikhuphuka ifaith yakho unamanga uyozayibona into eshiwo yizwi unamanga ngoba lezwi lithi angivumelekanga ukubuyela emuva ngingafezanga into engiyiphumele ngiyamemezela ntambama izwi elikhulunywe ngawe shall come to pass. Awuthinta ababili wathi lizofezeka. Awuthinta ababili wathi lizofezeka. Wow! Sengifuna ukuthandaza. Kuyenzeka maye efika kule nkosikazi athola ukuthi yaqalekiswa. Awu ngizonenze njani manje nje? Kuyenzeka lezwi malifika kule nkosikazi lithola ukuthi yenza kanjani le nkosikazi? Nithulile namhlanje yenza kanjani le nkosikazi? Lezwi leli alibuyele emuva. Libhodloza iqalekiso. Awu bathulile abantu balapha. Kuyenzeka uma lifika kule nkosikazi lithola ukuthi inamadoubt alibuyele emuva libhodloza amadoubt kwangathi bengathi namhlanje bhodloza lizwi lika Jehova kwangathi namhlanje bengathi override lizwi lika Jehova break every limitation break every stumbling block alibuyele emuva hlalana halibuyi lilambatha elakilizwi baba halibuyi lilambatha halibuyi lodwa kwangathi ngingamemezela ukuthi kune 7 days esizoyihlala la izwi lizoqoba the word of God shall prevail. Akunandaba obana bakuvimbile ngeke libuyele emuva. Ngiyabonga ntombazane yami. Ngiyabonga sisi. Now kuthunyelwa uMaria. Kuthunyelwa bani? Ngoba lake lenze njani izwi kuye? Lafika. Ngicela ningibheke nonke. Uthi uMaria ngicela nje mhlambe ngoba phela fanele uhambe nempendulo kodwa mhlambe nje mangake ngingavunyelwa nje umbuzo oyi-1 kuzokwenzeka kanjani angiliphikisi angali kodwa nje ngithi angibuza ukuthi Nkosi yami ngoba izimo zami ngapractically ziyala indoda nginayo noma ngingazi ama ikhona vele ngoba phela kuseyingage la kusemhlabeni abanye basala nezingage kuze kube namhlanje ngoba abantu bathakatha umuntu akusuke
akuhambisa e-restaurant afika kuhlohla ingeji engenayo ngisho inkomo eyodwa ngisho eyodwa inkomo eqhamuke ephethe izinkulu izimbali ezinemali akufaka iring wedwa le eSandton akongisho inkukhu ayithumele kini ufake enkulu iring wena ukuthi uthe ufika unyaka olandelayo ufika unyaka ngoba wena wavuma ukujiswa wena. Yes. Kanti nje nanikwazi bazani bami lokho ukuthi ningangani zami esencane ukuthi uthando loud. Yes uthando? Uthando yakusiyona into private. Akusilo nje uthando umuntu engakakuthandi mayithi ena ngiyakuthanda kodwa angithandi ukuthi into zami zaziwe ngabantu. Lento ngicela ibe phakathi kwami nawe. Ngicela ukuthi umtshele umuntu ukuthi ayi inkulu lento ngeke ngikwazi kuyibamba ngizobatshela mina abantu. Mina ngizobatshela abantu lento inkulu le mina ngibamba into enkulu kangaka ngibamba into enkulu ngeje mina ngiyibambe ebusuku ngiyibambe emini ngiba inkulu lento mina khona engizompotshozela ngicela ukuthi uze kimi mawusuready lento le angiyithembi ngale mfihlo ngizoyidalula ngoba number 1 ngizoglowa ngizothi kungiglowa kanjani bani bazongibuza bazongibona abantu bazowabona amasign bayisho labantu bathi mase ngirish ngeke ngisho kodwa amasign wona ayobona kahle ngiyobonakala ngogqoka igushi kusuka phansi ukuya phezulu ukuthi lo khona into eshaya amanzi. uMaria wathi lento izokwenzeka kanjani yathi ingelosi ungesabi khipha indoda nethi wena kulento indoda ayingeni sizotshela yona indoda ukuthi ingena kanjani kodwa kwamanje kumitheni ayingeni indoda umoya oyingcwele uzokwehle bese umoya kaNkuluNkulu uyakusibekela bese lento engcwele iyazaleka. But uMaria just repeat once but umoya engcwele uzokwehlela umoya nkulu uzokusibekela. But uMaria eish ya complicate lento angizwa mina ngazi ukufuna kula manje ngizwa manje bathi ngizongisibe kodwa ke noma kunjalo ke ngoba kuvumelekanga ukuthi wena ubuyele emuva ungayiphethe impendulo. Ngicela ubatshele ezulwini ukuthi ngisadidekile kodwa mina ngiyincekazi yenkosi ngicela kwenzeke kimi njengokusho kwalezwi. Awu wanede washo njalo uMaria ingabe kwaba iviki elilodwa ingabe kwaba amaviki amabili bambona nje sethi bathi kwenze njani wathi ngiyabuya uJosefa waqala manje wamghosta ukuthi kwenzakalani la ngoba mina ngibhizi ngiyaprepare umuntu sekana results kodwa mina angakanyatheli. Ngicela ukusho lamagama ungamkhonza uNkulunkulu nangaba ukuthanda ukukhuluma uNkulunkulu uyakhulumisana. Ungamkhonza uNkulunkulu nangaba uyithanda idrama uNkulunkulu uyafakana edrameni. Kwamenyezelwa kwathiwa hey ngeviki elizayo zonke intombi emhlangeni. uMaria sekayabonakala kancane wangena ebhasini uMaria zonke intombi azophelela awe kulombo sesoba nawo awe yelele awe. Laba abambone ngene ebhasini inhliziyo yabo yathi mhlawumbe uyogada izikhwama le. Nakafika le kaNongoma wangena elayinini nezintombi eziyohlolwa bayathukana omama bahlolayo bathi nabambona wathi omunye mama eshane imihlola yini ngisehlela yini bathi uMaria phansi ulaka kwenziwani la bathi omama sihlola izintombi wathi manje mina nangithuka angithi ngithe ngihlola izintombi ngihloleni phela ngisani kungikwani ngakangihlola kwathi sihlola njobu nje wathi kanti nihlola abanjani kanti kuhlola ukuba nje noma kuhlola uyihlo bhekani ihlo nina
bathe esuku uMaria waginqika phansi bathi ba-check isisu na umuqa bathi ba-check ihlo li right omunye wabiza omunye wathi awuzongibonisa wathi mayefika omunye wathi umuqa usisi uthi ngikubonise ngingopha into isobala wathi hey uthi lo muntu asingahlola umuqa sihlola ihlo wathi hayibonali ithi bebizo wesithathu wathi ayikho into mfakeni ichashaza bamfaka ichashaza nomuqa bathi mabethi kwenze njani wathi msana ukungibuza uba lento eyenzeka kimi nama ngakayiqondi nethi ngithekwa abafike nayo makwenzeke kimi ngicela ukukutshela uJehova ngeke akutshele izinto oyiunderstandayo uJehova ngeke akutshele izinto ezenza isense kodwa wena phendula ngempendulo eyodwa makwenzeke kimi njengokusho kwezwi waphela amaviki awu4 kwathiwa bonke abanezingane bayabizwa ekliniki kuyohlolwa izingane Maria wangena ebhasini ngene ebhasini nechashaza mayefika ekliniki abosister babuka ichashaza babuka isisu bayathukana ekliniki bakuthukela ukuthi umithe umncane ekliniki bakuthukela ukuthi umithe umdala yathukwana ekliniki mawufika uyingane bathi ingane kangakwenze njani mawufika umdala bathi wohleli kuphi ya kusekliniki la abakubuza ukuthi umuntu umthole nini ababuzi uhleli kuphi umgegedla ugugile unjena nje abazi ukuthi umuntu bolokhu umlindile angafiki ngoba abantu bake bangafiki nje uhle uyipendile bakudlule nje abantu bakudlule nje abantu futhi bona basindisiwe yazi uba umfundisi kubhlungu la uba umfundisi osindisiwe kubhlungu ukuzibuza kahle le insizwa zicabanga ngani mthethwa khona nazi ingane azipendanga ingane imali nengoma seyiziyasho ukuthi izinsizwa wozani nemali niyosilobola zithule insizwa ezisindisiwe zilokhu zithi nje chu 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 liyashona ilanga zithi insizwa zizohamba ngathi ishaywe istroke nishaywa kanjani istroke ingane zethu ingashadile yeka le keyboard ngoba ushadile bazipenda abantwana bethu babe bahla abantwana bethu bafaka inwele zasesentini zithi insizwa asichwechweni hayi inini sicwecwa hayi liyashona qedela ngivumele ethwala ngicela insizweni kubalulekile ukuthi umuntu usheshe umthatha bengakuwe akufuneka umuntu umiyeka azabe mdala ungamthathi umthatha semdala umuntu nakaba mdala nenkani yakhe naye iba ndala nolaka lwakhe nalo luba lidala nokukezela kwakhe naye kuba kuncane ungathi umuntu usekenza ama decision amanengi ayi1 uzokwenza ama decision ukhona ngoba wajwayela ukwenza ama decision ayedwa shesh incwadi yami ithi the art of starting early yonke into yenze early ungalokho uthi unenkani akekho umfazi ongenankani sonke sixakwa bethu nawe hamba uyoxakwa wakho isha nawe sasha sodwa ngoba kwenze njani isha nawe akalaleli wena uyalalela na ngoba ithi iBhayibheli yokunika umsizo onjani onjengawe enezinsizwa zami ngiyafuna ukusho uJesu esaye esiphambanweni si ready sinevenu
singadecorate manje konakale thina. Thina sidinga ukushadisela emfuleni oxhaxhaza amanzi. Ibudget yakhe ayifiki lapho. Thatha umuntu abe ngakuwe. Nenza impilo nomuntu. Thina size ngento eyodwa nje. Hamba uyovela. Nethi bakwamukela ngale. Buya sikubusise nihlale nomuntu. Emva kwe10 years uzokwenza umshado wamabayibayi impilo kodwa iqhubeka. Bayibayi impilo iqhubeka. Akusizi ukulokhu unigqokisa indonga. Angixolele mama be decoration. Akusizi ukugqokisa indonga ungenamuntu. Gqokisa indonga ufuna amaholo na wena na yonke imihlola le uyambona lo muntu ukuthi amandla akhe angakanani. Thatha umuntu ngokwamandla akhe hayi ngokwestandard sabangani bakho nama fantasies akho. Thatha umuntu uhlale naye. Hlale emkhashweni nomuntu, ninyuke niye kuThurum nomuntu, ninyuke nomuntu, ninyuke nomuntu. Umuntu washeshe wamthatha. Umfazi owaqala ngaye akabi nenkane eningi ngoba akawazi amadoda wazi wena. The more umuntu ungamthathi eqoma lo emhetha eqoma lo emlahla ufika kuwe esene attitude ethi ngiyawazi amadoda uzosha wena. Uzosha ke wena uhleli nomuntu owazi amadoda. Umuntu ozosafarisha uwe. Ngoba kuyingozi ukuhlala nomuntu owazi wonke amadoda. Kanti umuntu ufuna azi le ahlala nayo. Seyikhulisele thina amakhosikazi ethu. Mayina nithatha abantu abansebenemithetho eminingi. Yikho imishadweni difficult because anibasheshisa abantwana. I-age yokushada 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ingane yakhe yokuqala 23, 24. Zala useselula uqede. Yes, uqamba uthi 37 sohleli nendoda nibukene niqedile ukuzala nisebenza impilo nishintsha imizi nishintsha imoto ingane ezikhula kanye nani seyilingana nani emahlombe ingane nizale nisebazi. I-age yokushada leyo. Umuntu lokho ngisosemncane umncaneni wena 1994 umncane idemocracy ulingana nayina 30 umdala wena 30 is dull, very very dull. 30 is dull. Yes. Ngisemncane kabi mina ngisemncane kabi mina ngimncane umncane kanjani ngoba nawe uyayibona lekhaya la uzalwa inkani sithebe ukubusa so uyakhuluma so uyarula so uyaphikisa ngokwewashi vele kuyasho ukuthi wena ufuna ngabe so uphikisa le phambili. Nampo mama bonke na ungabuza nashada ninangaki bazathi 19 bazathi 20 bazathi 21 ngase ngihambile. Ithuleka mnandi ne akasiliye ferjele. Iba nenkani nawe. Iba nenkani uyitshela insizwa ukuthi no mina it's either uyangithatha or siyayekela. Yes, indaba zokuthandana zangishaya ngina2 abantwana ngokuhamba ngithandana nabantu. Ene mina ngihlupha kakhulu isibethu sami siyashesha ukubamba. Kwathi vele mina ngizabe ngikuzela umntwana khona manje ngizakunika umntwana mina. Sibeletho silula kabe manje nje ngizabe ngikunikeza umntwana ngimubi kabi. So nje before nje siya kudeni nasekudeni ye uyangithatha no indaba ukuthi ayikho yini into ofuna ukuyiprove ngoba ngina2 ye affidavit ukuthi ngiyayenza lento ulindeni. Awu namhlanje nginizamile kodwa. Awubo mama namhlanje ngizamile. Ngoba kubuhlungu ukuphatha ibandla kodwa imendo ingabonakala. Ngoba ngesikhathi ningashadi into eyenzakalayo niyalala. Ngoba into ebuhlungu akusike ukuthi njengoba ningashadi nje anilali. Yes, bazanikhohlisa abafundi abadala bagugile thina ngeke nithina isikhohlisa. Thina siyanibona. Imkhuba yenu siyayibona sonta nje siyanibona. Sinibhekile ngoba nento eyenza lento yokwakha imizi ningayiprioritize ukuthi ama benefits emizi niphakathi kwawo. Mawuzoshatelani waphela ekushadeni phela into enkulilo kula manje nangabe vele uyala wayifuna ulale ngey'ndleko ey'ngaka kanti kuyalaleka ungenzanga next.
nani nina bola manje ngake nivale kula kuzoqonda nizoshadeka nishadeki nje ngoba ni provide izinto zangaphakathi ninika abantu abangaphandle. Angilazi linjalo ke ivangeli ngoba kusiza bantu bami siloku sikhuluma nje ngephasika siye ephasikeni sihlele emanyaleni, siye ephasikeni sihlele ebubini. Sifuna ukunishada isiviki neviki siyakhuleka siyashada ngesonto ekseni. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mr and Mrs, God bless you, God bless you, God bless. Ubuye uhamba nomuntu wakho kunokulokhu uninyonyoba kanti niyathandana. Umuntu nase umbona ukuthi uyamfuna mthathe. Thatha yokuhlupha ngaphakathi. Ngeke sishe sodwa yisha nawe. Ngicela manje sangithanda nithi nje manje selenga ngosuku lwesithathu mina ngikhuluma nje ngoba akusiza ukulenga kwakhe kodwa siphila emavitivithini. Akwakhe kimisi. It's nice. Bantwana bakhule bela phakathi kwenu. Wena nje ongakangeni ungakatholi umntwana ungakatholi lutho niyakukhulekela ngiyakubongela enkosini. Kwangathi uNkulunkulu angakulekelela yakheke lento ofuna ukuyakha. Enye into eyipain yabazali ukuguga uphele. Ubone ukuthi kuseduze phambili kodwa ungekho sho ukuthi abantwana bakho kwenzakalane ngabe. Ibhlungu leyo nto leyo. Kumnandi ukuvakasha kamntanakho. Kumnandi ukugona izingane zomntanakho. Ningacabanga ukuthi abazali baye enjoy le izingane nibuya nazo lapha emakhaya ezingenathando ngoba niba lengane first born niyathukana niyalwa. Yes. Wena ucanga ukuthi kumnandi ukuthi ukhulisa ingane nomuntu every month ufuna umthuke every month. Yes, every month. Ngapha usindisiwe ngapha uthukana nabantu. Every month ufuna ukuthuke. Yes, uqalile isilima ndina ngazi ngangenwe yini. Ngizalela isilima into engazi lutho. Ubhizi kwi-status upost ukudla kwabo sipheke kodwa uhlulwa ingane yakho. Unenhloko enkulu. Uhluleka kondla ingane. Ngapha ubhizi uphethe ama-iPhone. Shothi wena uzokwenza lento for the rest of your life. For the rest of your life uzothukana nabantu for the rest of your life. For the rest of your life uzothuka abantu wena for the rest of your life. NgoJanuary umthukela school fees. Ingane yesikoleni awuyazi nokuyaza, wazi ukuyiposta nje ingane uyayiposta, awazi isicathulo sayo ukuthi umalini. Shothi wena impilo yakho yonke wena ngalomlomo odumisa ngawo, uthuka ngawo. Cha ngiyabuza ngoba umanga uyalamisa. Awuneliswanga ukuthuka lo muntu wethu wothuko wesibili manje. Yesho babuthwala Nkosi yami. Ebengalethi ngani uJesu, liyazi uJesu ngabe ukude nevesi manje. Yazi uJesu ngabe u very fun nevesi manje ngabe siyakhala. Mfundisi uyamthanda nje lo mfowabo nje lo mfowabo. Akamboni ukuthi lo muntu akekho theologically sound. Akekho relevant to the event. Kukhulunywa ngePassover, uJesu uyalenga. Yizwa lezi ezipersonal kangaka manje ahamba kuzo. Yikho bamthuka ku TikTok. Bamthukela lesi. Ngeke ushumayele iqiniso ube isithandwa sabantu. Yes. Fanele abe khona oyi1 wethu. Ozokhuluma kanje funa bekhona oyi1 wethu ngeke kulunge sonke masithi you shall receive your car, you shall receive your house. I see God lifting you up, I see you ascending to another dimension, I see things turning around for you. Yes, ngeke kulunge sonke nasenza so funa babe khona bathi niyawulazi iqiniso neqiniso yakunikhulula. Waya kubafundi bafundi uthi kubo gcwalisana izimvaba ngamanzi. Bathatha imvaba bayigcwalisa amanzi. Angazithwala noma bazongizwa na. Kodwa khona into engizwe kule verse engifuna sithandaze ngayo. Kuthiwa bathi bangagcwalisa uJesu wathi khanini niyonika umphathi mcimbi. Yemlangeni ifunda kahle le verse. Azange athi khanini wayini. Bakha amanzi. Azange athi bahambise iwayini. Bahambisa umphathi mcimbi akaphuzanga iwayini. Waphuza lithi iBhayibheli esenambitha.
wanambithi wayini. Oh lo. Zange ngiyibone lento iminyaka ukuthi kanti lamanzi awaphendukanga iwayini ezitsheni. Kwakungamanzi. Kodwa kwasho ukuthi izwi selikhulumile. Uma ngabe sephuzwa lamanzi aphenduka qedela iwayini. Bazane bami kunamandla ukuvuma ukulalela izwi ngoba lezwi is guaranteed. Uma like laphuma alibuyele emuva lilambatha. As we open this conference, let me close by saying every word that is going to be spoken here ungavumi ukulidlulisa kodwa lithathe uthi let it be unto me according to what it says. Kusukela kusasa abazoma la, they are declaring the word. May that word never be in vain. And every word that was spoken in your life, may it never be in vain. Bazalwane bami, sabelani nithi mfundisi. Izwi elikhulunyiwe linesikhathi sokufezeka. Bathi abafundi beBhayibheli othwala connectiwa iLagos, connectiwa iRem. But ngifuna ukuyala. uJesu wake wakhuluma phezulu kwesihlahla somkhiwa. Wasiqalekisa. Kodwa sangaqalekiseki enkangelweni kanti izwi lesiqalekiso lingenile. Mabebuya nabafundi bakhe bathi abafundi bakhe, hawu Raboni lesa sihlahla wasiqalekisa sesibune saze safike empandeni. Sabuna mayesho. Kodwa ifullness of time yayingakafiki ukuthi lelizwe alikhulunyiwe libonakale in the physical. Now I am saying to one seated here, othi ba bishop nanga prophetwa mina ugogo wami phezulu mina umprofeti othize wafike wathi kodwa ngibona kumnyama. Umuntu ophethe izwi akafanani nongaliphethe. Uma ngabe unezwe lakhulunywa kuwe, you are waiting on the wait. You are not just waiting in Alexandra. Khona into ekuthiwa ulala vuka lala vuka. Ngesikhathi ulala kusondela izinsuku zokufezeka kwaleso. Azimnyama nje noma waba nayo ini checkbook. Thina saba nemali kusekhona icheckbook. I-checkbook yayisebenza kanje. Makade ngishuma yasihlupa kakhulu yasishumayela. Makade ushumayela la bese bekubhalela ishekela la eKingdom. Kanti babhenke FNB wena ubhenke Standard. Kwakufuna bathi cash check. Bangasho ukuthi cash check. Bangasho ukuthi cash check mawuya nalo eStandard Bank sakho. Bathi eStandard Bank siyambona 10,000. Siyalibona igama lakho. Kodwa wena una account la eFNB. Ngakho ke into esingakwenzela yona le sheke lakho sizolideposit kwi account yakho. Kodwa imali yakho ngeke uyithole same time. Uzolinda 7 ngicela ulalele working days. Ungawubala umgqibelo nesonto nogudu ungawubala. Kwakuba njena babe nede bangalideposit isheke bese ngangithanda islip sakhona. Islip sasiphuma sinama balance awu2. Sasifike sithi uncleared balance bese sithi 10,000. Sithi available balance sithi 23 rand. Ngoba u23 rand yilo wena ovele unawo. Kodwa u10,000 yilo odepositiwe. Ngisho kona mamthwana. Ngesikhathi usubala insu thina sasikwazi ngisho ukuyoboleka imali. Ngoba wawuya kumuntu onestore onemali ufika uthi uya ungiboleka 1,000 rand. Athi uzolibuyisa ngani bese umkhombisa islip. Thatha thwala. Uthi nginayo imali. Nedilindi u7 days. Abezwa abazalwa. Leslip sasikwenza uthembeke. Ungenayo into oyiphethe esandleni. Kuthiwe noma ngabe ngaphathanga lutho kodwa leli phepha lithi unento ephekwayo njalo malishona is one day closer. Ngizomemezela ke namhlanje. Izwi likaNkulunkulu malishunyayelwa liyadepositwa. Bese thina silinde ekholweni. Ngesikhathi silala every day asilali mahala siyasondela ekufezakalisweni kwezwi elikhulumilweyo. The power of the spoken word.
Asime ngeenyawo sothandaza. Khulula uchobo lwakho Nkosi esimeni sa Nkosi uJesu Nkosi uJesu umfundisi Thwala hamba ubheka kahle lapha kuLuke 2 kuthiwa yathi ingelosi isihlobo sakho Elizabeth ebekuthiwa inyumba unezinyanga eziwu6 wamngeliswa lithi iBhayibheli uma ingelosi seyimukile kuMaria uMaria wasuka ngokusheshsha waya kuElizabeth ngoba mase uphethizwe ufuna ushintsha indawo ungahlali nabantu abangaphethizwe ngoba bane ability yokuli-aborta isu fanele uyoma nalabo nabo abaphethe izinto zezwi. That is why kuyingozi ukuhamba uxoxela bonke abantu into uNkulunkulu ayisho kuwe wakudiscourage abantu. Khona imali zami ezophuma manje yangiwari into lapha esontweni cabanga nje ukuthi noma kungamiswa noma i-temporary structure nje cabanga ukuthenga insimbi nje yazi umfundisi ngimenzele uyoxoxela abantu bathi abantu at the end of the day lesonto leli lasifiso musukulekelela umuntu akhe into yakhe abantwana bagabana next uthathi uthi ufuna ukufaka amandla nje ukuthi le mali yami izoba yi2.4 mayibe ngicela vele 4 ngivele ngiyisa ukuthi ungayisa i400,000 wena usuku uxoxela abantu abangenazwi izinto zezwi. Can you imagine ukuthi uNoah waba isilima esingakanani eqoqodela umkhukho ongaphezulu kwale tent ethi uNkulunkulu uthekimi umhlaba uzobhubha khona imvula enkulu ezayo bethu abantu izohamba ingakanani imvula shuthi yobe ingakanani moleyo mvula eyomukisa iAlexandra yonke uNoah azange achazela abantu wenza lento ayithiwe ngoba mawuhamba uchazela into uNkulunkulu ayikhulume kuwe in the secret place ngeke izaneke leyo nto. When you started this church lapha kulela passage who believed you ukuthi namhlanje nganje uyazi ukuthi namanje njoba sinje khona umuntu ongakholwa ukuthi la sithi siyakhona siyaya but ngeke sambe sichazela bonke abantu abezwayo sihamba nabo abangezwa bazobona ngempumela. Don't explain yourself to people that didn't hear the voice of God. Abanye abantu abalazi iphimbo likaNkulunkulu bayipontela nje iba nemfihlo ngezinto uNkulunkulu ayikhulume kuwo bese ufuna abantu abanezwi elifanayo unamathela kuwo. Enye yesizathu sethu sokuba khona la kunezinto uNkulunkulu ayikhuluma kithi sahamba zonke izithebhu umnyama ndayihambayo njengoba sila sizomqinisa idolo ukuthi nathi safika kulesigaba kwangathi kuyaphela santshontshwa izinto kwathathwa iphika kwathathwa konke manje sikwesinye abasenhlamba asimile siyakhuluma siyashumayela ngoba abantu ayo azabo babe kuphi uNkulunkulu ekhuluma nathi ngihlupheke ngomuntu okhuluma ngefoni yakhe emzini wakhe ngenaphi lapha wayekuphi uNkulunkulu ekhuluma nami. We don't follow the voice of man, we follow the voice of God. Uma ngabe ihash kuthiwa ihash angithi ngiyabona amahasha omjaho anayithi eyifaka lapha abathi ogoga ama-ho club kuthiwa inhloso yawo ukuthi ihash maligijima lingabheki eceleni kodwa lifocus phambili kwangathi namhlanje uNkulunkulu angakufaka ama-ho club kamoya ukuzima isindo nezimo ezenzeke eceleni ungazizwa uthi ngibhekile kuye omqalisi nongumpheliso okholwa kwami. Cela siphakamise izandla siyathandaza. Ufuna ukukhuleka nomuntu oyedwa othi Bishop, I have delayed God and for the longest time I thought God was delaying me. There's a way to Bishop elakhulunywa phezukwami and situations that has happened gave me doubts about this word coming to pass. But as you teach tonight, I am reminded and I'm encouraged ukuthi kanti lento uNkulunkulu ayenza ayisho uzoyenza. Ngicela nethi ukhuleke nami into eyodwa Bishop, ngikhulekela amandla okulinda ngoba izwi malikhulunyiwe lenziwa njani liyalindwa. Cela usuke kuleyo ndawo uzeke ngingaphelezela abantu angifuni ukukhuleka nenqwaba yabantu cha ngifuna ukukhuleka nalabo abantu engize kubo abathi there's a word, there's a prophetic word spoken over in my life. There was a word. I'm from a generation, I'm from a family. Ngiuhlobo lomuntu othize khona igama khona izwi engihamba nalo. And I just want God to grant me
the strength to wait. Ngoba kunzima ukulinda izwi. Ulinda ubungasazi noma kusase yiyo lento noma kusesiyiyo na. Abaqala emva kwakho baphumele badlule wena. Abasizwa wena ba overtake wena. But I come to say, if it's from God, ngeke libuyele emuva lingawufezanga umsebenzi. Siphakamise izandla zethu. Mnyamando sondele sizothandaza. Siyahluleka ngokwethu. Thatha indawo yakho. Siyahluleka. Siyahluleka ngokwethu. Thatha indawo yakho Jesu. Sithembe wena. Sithembe wena. Uluncedo lwethu. Thatha indawo yakho Jesu. Thatha indawo yakho Jesu. Uluncedo lwethu. Ake sisho so. Sithembe wena. Sithembe wena. Uluncedo lwethu. Thatha indawo yakho Jesu. Thatha indawo yakho Jesu. Uluncedo lwethu. Thatha indawo yakho Jesu. Thatha indawo yakho Jesu. Sesiyathandaza uluncedo lwethu Jesu. Cela ibandla lonke liphakamise izandla liphakamisele phezulu. I believe everyone present tonight unento enhlizweni yakhe, Baba malifezeke izwi lakho. Are you saying so, bathandekayo? And I pray that the spoken word of God upon our lives shall never be in vain. Umfundisi uzothandaza, but ngifuna umela ngokuqolwa okushiye konakele kuyalunga. Okade kubambezeleka kuyasheshisa. I speak speed kuyo yonke delay. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngikhuluma ukufezeka kwamadinga. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngikhuluma ukuvuleka kwengcango esivalekile. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Every hand lifted up. Thatha indawo yakho Nkosi emakhaya. Thatha indawo yakho kule conference. Thatha indawo yakho kuleli viki. All the proceedings that will happen here. Every servant of yours that's gonna speak. Every minister. We pray for good weather. We pray for attendance. We pray for your presence. We pray that this becomes a productive week. In the name of Jesus. Thandaza mnyamande. Siyabonga Baba. Baba siyabonga. uNkulunkulu wethu othembekileyo. Nanti bandla lakho uNkulunkulu nasebusuku. Siyabonga Baba. Izwi lakho impela ushilo alehli libuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. uNkulunkulu wethu ongcwele namanje uNkulunkulu wethu ongcwele liqinise. uNkulunkulu wethu onamandla, we pray for your grace. Grace to wait. Grace to wait. Musa wokulinda ukukhuluma kwezwi lakho. Baba wethu onamandla, konke wakukhuluma phezu kwempilo yaloyo naloyo. Baba
siyathandaza siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi akwenzeke ukhulume kungenzeki lutho wakhuluma eqaleni kwavela izulu nomhlaba siyabonga ukuthi nasebusuku uNkulunkulu uyaqinisa izwi lakho baba wethu onamandla onke we thank you Lord we thank you for the breakthroughs we thank you for the healings we thank you uNkulunkulu for opportunities we thank you uNkulunkulu onamandla onke for every new thing that you have done tonight we thank you uNkulunkulu amandla amasha owavuselelile we thank you baba wethu onomusa onke lelo themba that has been renewed we thank you for lawo mandla uNkulunkulu wethu ongcwele we thank you Baba we thank you in the name of Jesus we thank you in the name of Jesus that lives are turning around we thank you uNkulunkulu wethu ongcwele what looks and feels like amanzi shall begin to taste like wine Father we thank you uNkulunkulu wethu ongcwele ukukhuluma kwakho akufani nokwabantu uNkulunkulu wethu onomusa onke nasebusuku we know ukuthi wena kwethu for you have released a word over our lives we thank you egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu wethu onomusa sibongile ke Nkosi okwenzile ebusuku Father we receive izwi lakho ngokukholwa we receive it oh God with joy and gladness in our hearts we thank you uNkulunkulu ukuthi usihlanganisile kanjena Heavenly Father to speak a word of life Father we receive it in the mighty name of Jesus Father may you bless each and every person in this house each and every person under the sound of my voice Lord let there be no one ozolahlekela yizwi lakho that you have spoken we bind even those stealing those demons that steal izwi enhlizweni zabantu ngegama lika Jesu none shall be lost in their hearts Father God we give you all the praise we give you all the honor Lord we honor you O God we honor uNkulunkulu izwi lakho that has been released upon this house tonight Father may you be glorified siyabonga uNkulunkulu sibonga ngomkhonzi wakho baba wethu onamandla onke umsebenzisile ngenxa yezimpilo zethu uNkulunkulu menze kahle Nkosi according to uNkulunkulu ukukhuluma kwakho siyabonga baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha as we leave this place Father God we pray may you cover and protect each and every person those who are driving those who are walking Father God we thank you that you have sent your angels Heavenly Father to make a hedge around us we thank you egameni lika Jesu Kristu baba siyabonga konke uNkulunkulu osuqalile manje baba uzokwenza neviki lonke in the mighty name of Jesus Heavenly Father we give you all the praise we give you all the honor ibandla lonke lithi amen can we make a loud noise can we honor the Lord ebusuku can we honor the Lord ebusuku egameni lika Jesu can we abasa we can do better than that bazalwane bayingakhabatha I've received the word amandla wokulindisa amandla wokulinda the manifestation of the word tell Bishop with every sleep we are getting closer to the manifestation ezolikhulunyiwe amen are you happy for that bazalwane were you blessed tonight hallelujah can we bless the Lord ngobishop bazalwane can we just bless and honor the Lord ngenxa yesipho esiphambi kwethu namhlanje mnyamande siyabonga cela bandla lingisize kakhulu as we honor ubishop there's a book the art of starting early bazalwane there's a book you can continue to honor the bishop by also just making sure that you are getting this copy please it's only 250 I'm writing it it's 250 ncwadi bazalwane please make sure that you get your own copy I'm sure that this is already my copy bese ngiyicelele vele amen so please make sure if you want a copy because ngiyaqonda ubishop uzokuhamba manje but you can get it now you can contact bamlanga ngicela kube ozodila nayo uyiphethe vele ibambe kumoya amen nazi incwadi bazalwane ningathinta lo mzalwane ubaba umlangeni akusetele masinyane even if ungathi namhlanje ngiphethanga kusasa uzobe sayiphethe nakusasa amen say are you blessed bazalwane are you blessed bazalwane hallelujah siyahlangana kusasa bazalwane futhi invite someone if yakuphilisa lento ungayidli wedwa
invite someone. Nkulunkulu has more. There's manna for today, but there's also manna for tomorrow, manna for Wednesday, manna. Make sure to you collect for the whole week. Amen. Father, we thank you for this day. Bless nkulunkulu abantwana bakho as we leave this place. We thank you for what you have done in this place. Lord God, we honor you. In Jesus' mighty name, amen. Bulisa about 2 before hamba ungabe usuputshuka nje. Bulisa about 2 makhona kumele umtshele ukuthi isikhathi singishile mtshele before uhambe egameni lika Jesu. God bless you bazalwane. God bless you. We love you. We'll see you tomorrow 5:30 intercession 6 o'clock siyaqala bazalwane siyahlabelela. So make sure ukuthi you are here early, nice and early on time egameni lika Jesu. Amen.